Pha kuse Plessislaer eMgungundlovu. Le ndawo isiyaziwa kabi ngezigameko zobelelesi. Ngokwezibalo ezibheka izinga lobugebengu, lesiteshi samaphoyisa singezinye ezihamba phambili ezweni ngezigameko zobugebengu, ekubalwa kubo ukudlwengula. Lesiteshi samaphoyisa sisebenzela imiphakathi eyishumi ekubalwa kuyo ilokishi laseMbali, ise-Willofontein kanye nase-Iindaba. Izakhamuzi zithi amaphoyisa awanazo izinsiza ezanele. Ukuthi uyafona kwesinye isikhathi uthola ukuthi usizo uyaphuza ukulithola ngenxa ukuthi amaveni awekho asaphumela ekwezinye indawo. Ezinye izakhamuzi zithi izikhalo zazo azilalelwa nhlobo. The people don't want to hear we're concerned about crime. The people want to hear, what are you going to do about crime? And in KZN at the moment, we know that crime is a huge issue. We're probably one of the highest at the moment in the country. Inhlangano engenzi inzuzo iLifeline ithi kulezi inyanga eziyisithupha ezedlule ithule imbiko engaphezulu kuka 3000 wezigameko zokuhlukumezwa kwabesifazane nezingane. Umongameli engakesheshise indaba yemphumela yolibofuzo eSouth Africa ukuthi amakhesi abekeke ukuhlala ufoyeze kuthiwa lindu libofuzo, ngicabanga ukuthi singaphambili nempilo. Umphakathi uthi amaphoyisa kumele asebenzisane nawo ukuxazulula izinkinga zobugebengu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC eMgungundlovu.